wendabuko wase-Afrika ujulile, inkinga zomuntu wase-Afrika abhekana nazo zihlukile futhi zinokuhlangana ngokomoya. Ngakho-ke izixazululo zase-Afrika zezinkinga zase-Afrika. Ngalokho mbukeli kuphakama umbuzo wokuthi ngubani ofanelekile ukusiza ngalezi zinhlaka. Imboni phambilini ibiphathwa njengomuntu okhethiwe nguNkulunkulu ukuletha isombululo sase-Afrika ezinkingeni zase-Afrika. Kodwa ngenxa yokudideka ngokomoya, abantu abaningi base-Afrika abavamile ukufuna abakhethiwe nguNkulunkulu ukubasiza ezinkingeni zabo. Ake sibheke labo abakholelwa emandleni wayo imboni ukwelapha futhi ukubalethela izixazululo empilweni zabo. Kuhle masosha kuhle, igama lami ngingusindi kwakamthembu. Waseqhudwe secelweni Navile Nandini. Ngila kwibranch yaseqhudwe. Ngifike la i-revolution kumuntu onenkinga kakhulu bese ngilahlile ngisho nanethemba. Ngifike la ngigula kusukela 2005 benginenkinga yokopha ngiphatha uvalo ngiphatha amazinyo. Maqedwe ukopha bekuphuma ubovu, maqedwe ukuphuma ubovu phuma izilonda. Benginenkinga ukuthi kunabantu ebengithi mangibabonile ngikhulume nabo ungiqalele ukopha kwenzeke. Kuthe sengiqala ke sengihamba la ekhaya lomoya ngathenga usawoti namanzi bese ngiqala kwasebenzisa. Kuthe ngelinina ngiphuma khona kuyisonto ngaya endlini yami, thengisendlini yami ngabona lo mama edlula obekwenzeka kakhulu mangimbonile noma ngimbulisile. Uthe meqeda ukudlula wasekuqhamuka umalume wengane wangena endlini mina ngingaphandle la kade ngibasela khona. Uthe mefika wamemeza ngolaka wasisibuza ukuthi yini sishiye izinto zethu phelese kangaka. Ngambuza ngathi ezini wangikhombisa mangithi ngiyabheka igazi eliningi eliseduze kwesikhwama sami bekade khona usawoti ukhona amanzi ebengibuye nawo kwi-revelation. Ngithe engane ngicela ngithathele isikhwama inginikeze ngithele ekujeke ngichele leli gazi lathunya lanuka engangokuba nami lokho kunuka bebethi abantu ngiyanuka manje hleli nabo ngesikhathi ngibopha. Kuphelile ke ukopha kusanqamukile njengamanje selongeze revolution ngithola usizo khona ngibone ngiphila inamandla sengiyakwazi nokuhamba bese ngumuntu ongakwazi ukuklina nasebusweni bese ngiqoqile ngimnyama ayikho into ebengayigcobi ngikasize ingangisizi bengiya nakodokotela uqobo labo angisizakalanga kodwa ngokuza le revolution ngitholile ukusizakala nokuphila. Ngiyabonga masosha ngibonga i-revolution ekhaya. Thathayo nguMalwande isizukulwane soNdlovu oMalunga omTungwa omXhoba ozinhle ekhaya ngenxa yoselumalisi. Masosha ndizobonga amandla kamfihlakalo phansi kwesandla sikababa wethu imboni uZulezwe umthimkhulu uBhungane ungelengele umakhulukhulu uZikoda uShwabado washwabadela inkomo nempondo zazo. Masosha kwiveke ezithu ezidlulileyo ndivuke ekseni ndilungiselela ukuya ekhaya lomoya insimbi nabantwana bazawuvuka baye ethuneni lika mama which is umamazala. Batheke xa ndivusa abantwana kwaba nomnye kwaba bami abantwana owentombazana wathi mama ndivuka nethongo. Ndivuka nethongo ugogo uthi ucela xa siza kuye simphathele utswayi kunye namanzi. Utswayi lalapha ekhaya ke masosha nezigubhu ezibili zamanzi. Umamazala wami ke masosha wasweleka ephansi kwenkolo yaphesheya kodwa ke ulicelile ke itswayi lalapha ekhaya xa besiza kuye abantwana. Bayile ke masosha ke kwimandeli egqithileyo ubuyile futhi ugogo emntaneni wathi uyabulela ukuthi bamphathele itswayi. Lezi insebenzo ubabuza lezwe asiphazulu. Noti insebenzo zongidlulisa, noti insebenzo zokuhambisa isikhathi. Kodwa le insebenzo futhi zisebenzela thina esiphilayo enyameni. Ziphinde futhi zibasebenzele labo abasezweni lomoya. So uthi ugogo bangathatha isikhathi manje. Babuyele mlandeli kule Sunday. Uyazifuna le insebenzo. Ushuthi uyazifuna ngoba umbonisile umntana ithuna ukuthi makabone ba naleli tyiwe belifuna nalamanzi uzifumene so bangasathatha ixesha ke ngokubuya. Zulu. Ekseni namhlanje ngabo
3 o'clock ekuseni. Mina ezami ithunywa mazivakasha ekuseni zifika ngazo lo inkathi o1 bo2 3 ekuseni. Ngikhonjwa lapho noma kuphuma umuntu onoma ngibamba umuntu omfishane uma nazi lento lezi ezivamise ukwenziwa to decorate ngezandla zabantu bakhande abantu ngamaplanga lento zokuhlobisa nje ezindlini yabo le itetu lezi ezincane ezikhandwa ngizandla nje icishe ifane nalokho yabona mawubheke lento lento injalo nje kodwa yaphila yona kodwa imile so singathi yiyo lonto ingathi khandwe ngeplan mangibamba kusho ukuthi kahle ikhuluma isiZulu futhi phaqa hayi ukuthi isiZulu yabona thina ngithi khuluma lesa segoli isiZulu Joburg ikhuluma khandela imhlophe isiZulu phaqa mangibamba ithi kimi Bhungane wangibamba ithi Bhungane wangibamba hey uyazi kahle kuthiwe angihlale emzimbeni walomuntu yambona umuntu mayiganga umbambe athi zibani wazi wangithola ithi kimi Bhungane kanjalo nje ingaka lento fishane ingaka kangaka I'm not good, I'm not technical kodwa I'm sure ingaka mangibamba nje ngibambe kahle futhi besafuna ukucasha ithi kimi Bhungane wazi wangibamba mina ngithunywe ukuthi angihlale kulomuntu mangikuthola ngathola ukuthi I'm sure kunomuntu la ebezuza namhlanje ekuseni lento engiyibambile ibimhlupha lo muntu ngiyakholwa ukuthi into ibimhlupha lo muntu lo makube njalo idalwa zimkhombe lo muntu ngoba kusho ukuthi ngiyibambe okomoya lo nto leyo kuzawuvela enyameni ukuthi ubane behlushwa yilento ke masosha umgcotshwa uye waba nethongo namhle kuseni lacetha kusichazela lona masosha umama ute kude uconfirma lelo thongo lemboni mina masotsha ngifikela ekhaya last week Thursday ngiphuphile ukuthi ngize esontweni la kababa uHadebe ngizothenga itswayi ngeza la ekhaya ngingazi bangibekisela ngama taxi ase Eastgate bathi kungaka left ngikhuphuke straight mangifika la ekhaya ngalibona isonto ngabuza itswayi ukuthi lithengisa kuphi ngingazi nokuthi itswayi ngilithengelani ngicabanga ukuthi mhlawumbe itswayi lizongisiza yabo ukuthi hayi izinto zami zikhanye zilunge mina masotsha benginenkinga since 2008 kunendoda nje emfishane ekhuluma isiZulu le kade ichaza ubaba beyingilala njalo belingekho elamahala kangangokuthi ngihambile inyanga masotsha zahluleka khona manje ngathinta umuthi ngake ngahamba masotsha ngaye emanzini ngiyofaka emanzini ubhuti wayengifaka emanzini masotsha kabuyanga watholakala ngakusasa seshonile angizange ngilithole usizo kuye but since ngeza la ekhaya ngafika ngalithenga itswayi ngalifaka phansi komqamelo ngalisebenzisa ngachela nangale eduze kompete la engilala khona akuphindanga yangenza lento le akuphindanga until today namanje angikhona Zulu khai ngiyasikholwe ukuthi iyona impela kibisihamba impela ungayibukeli phansi insebenzo zala uthi ngihambile inyanga azikhonanga ukukhipha lo mlingo waletokoloshi kodwa ogcina umuntu ebemfaka emanzini uhambe ngamanzi washona akusiyinkinga yakho sisi uganga kwabantu
ngoba kusho ukuthi inzima vele le ndoda le mangiyibamba lapho ekuseni namhlanje inzima ngiyayibona ukuthi ibinzima kakhulu kodwa uLtswayi lemsizini asikholwe sisi namhlanje ukuthi impela ke nalapho ibisazamazama ayisekho uhlaluza ukholwe ufunde uqine okholweni lakho zwini Yebo ba. ya ukulunge ngoba phela mayikulala lezi zinto lekhona into eziyimoshana kholwe ke manje inhlanhla zakho ziyolunga manje kube kahle na ufane nabanye abantu uphile sizweni Ngiyabonga baba. Sizophuma eGauteng siye eKZN kwigatsha lethu laseLarry Smith lapho khona kunobaba othi yena ngokungenelela insebenzo zesambulo ekhaya lomoya uye waba nethongo lapho khona ebona ugogo wakhe nomkhulu wakhe bemchazela ukuba bayabonga ukuba ubaba ungena kuyona leli khaya ngoba manje sibeyakwazi ukumbona kanti futhi nabo bahlambulukile bamchazela ukuba kumele ubaba angasuki kulona leli khaya ngoba kukhona lapha azothola inkululeko yakhe uyawabonga amandla kamfihlakalo. Sizophuma eKZN siye eEastern Cape kwigatsha lethu laseGqeberha lapho khona kunosisi othi yena ubebhekane nenkinga lapho khona bokhona into esifubeni imvala lento sisangakwazi ukuphefumula kanti futhi ubethu uma edla lento ibimvala ingathi ufuna ukuphalaza kodwa ngemva ukuthi aze kwisambulo ekhaya lomoya on a Thursday lapho khona afike waphuza inkomisho usisi kukhona akukhiphile uthe ngemva ukuthi ekhiphe wona lomlingo uzizwe ekhululekile uyawabonga amandla kamfihlakalo. Iphupho liyingxenye yezindlela zokuxhumana phakathi kwabangasekho nabaphilayo. Yingakho kubalekile ukungawazibi amaphupho ngoba they could be carrying a message. Kulokho futhi kufuneka umuntu alihlole iphupho lakhe in order not to be misled nor misinterpreted. Esambulweni sinabantu abafika ngendlela engajwayelekile lapho bethunyelwa ngamathonga akubo ngesimo sephupho. Ake sizwe kabanzi. Mina igama nguPatience Chuma. Ozinyana ogolide otalawunda umageza ngochaga abanye begeza ngamanzi. Ukufika kwami lana ekhaya ngibiswe ithongo ngathi sengiphuphe kabili nginobo babo Hadebe sisendaweni ephezulu sicula nengoma ethi noma intshaba zami zikude mara ngi-understand kahle mayisiya phambili so ngase ngibuza kwabanye bangitshela ukuthi kumele ngize la yikho kungilethelana namhlanje so angazi ukuthi ungabe kuchaza ukuthini uthunyelwe sisuchaza lokho mandulo abantu babendaweni zomoya ngalondlela leyo kuyazwakala kahle yebo abakini abakuthumelayo ufuneka wena kubabuze laba bakini kungani ngithumela kule ndawo uzawuthi mawulobuza kuvela ukuthi kanti yini sizathu awulethwa kule ndawo yebo Singoba kanjani